Yaba mfowethu, ngihleli lapha ngibuka amavidiyo kuvela nayi imbongolo le kuthiwa uZanele. Asikho isiphukuphuku esinjengoZanele kulo mhlaba. Whole world asikho isiyoyoyo esifana noZanele. Kulo mhlaba lona bafowethu bayamthanda abantu uBhekumuzi, ake ngisho kanjalo. Bayawuthanda abantu uMaskandi. Uma unengqondo encane njengoZanele uzocabanga ukuthi uculela abantu bakamaphumulo kuphela. Ngakho-ke ngeke uzuyizwe inkulumo yami. Futhi kulezi insuku ngikhuluma iqiniso elimsulwa. uZanele lo bonke abantu ababethanda uBhekumuzi bamvuma uZanele phambilini. Wayichithela yena abalandeli. Uyisiyoyoyo nje, ubhizi ngey'nyokanyoka, ubhizi ngengwazi iy'nyokanyoka. Uyozefa eshaya yona le nto. Ayikho into azophinda ayenze lo muntu. Ngenxa yale nto le engasebenzi kuZanele. Womhlonipha omunye umuntu. Udlala kanjani udakiwe? Udlala kanjani ikhanda lakho lingasebenzi li-empty? Ngaqala ukulandela uZanele mina ngisafunda isikole, eshaya kakhulu engomeni. Kuthe uma ngikhula ngabona ukuthi ngilandela isiyoyoyo. Angikwazi ukuba isiyoyoyo nami. Eyi, umuntu omdala ongenangqondo. Udlala kanjani ngesici somuntu? Udlala kanjani ngokuma komuntu? Thina siyakubekezelela sihamba nawe nje ungenangqondo. uMayogat siyamthanda, uyinkosi kaMaskandi. Wena uyisiyoyoyo sikaMaskandi, Zanele. Le nto yakho ayisebenzi le. You. Wow.